Yeah, sure, bafethu sizokhona before zamfana nomthathe you know you happy nana bela episode of Sifuna Ukwazi Alex Bafethu nama guest wami lana uthike the vocalist yabachabi people yazi Bafethu always show me but back with another banging things you know Bafethu so when my sister ngicanga ukubuza ukuthi le gama leli kuthumela watu ukuthathaphi igama lakaKhuthumela ngale phoma ka Precious because uyabona naye ukuthi ya wena okile kuthumela kuthumela ne okay so wena chubby P something ngathola ku producer yami malume 45 so wena yathola yeah sithu okay so nithi unathola yeah manje ama number wena atholakala ba asikakawa so far sakhilexile upcoming for guys so ufuna ukubuza konje ubani kwawathole nalomvu ubani kwafuna umfana lo mina sandla la wona so into yakho nayiphi hayi mina ngimtshelile ukuthi angikhona ukuthi like uzongibamba kanjani uzongibamba kanjani ngalozandla angilisho ngivele ngamtshela ukuthi no angifuni so wena into yakho no baby philiphi Futhi sitshele futhi sifuna ukwazi into yami noPepe mina ngidele ngamuva on because uPepe akangisatisfy satisfy kanjani yeah yo ima Pepe yabanda wena achamisa and then ucabanga ukuthi uPepe nene and then yo so chama fast uyalasta mara like mina akangichamisi uyinje yayi-one ish hayi It's so first ngitshele ngo thingibuye kuwona my sister so wena siswami wena ubani mfana kwachamisa yo yena ngikhohlile ubani bhala phansi ubhala phansi ukwachamisa so into yakhe inkulu nje ngizothinda gabe kwinhlanhla yakhe inhlanhla yakhe ukuthola vele la ukhathele khona I feel so angitshele ngalo mngane wendutsho ntshimpa yo khamba ngalo mngane wethu loyana ngixoxela isitory sakhe ke loyana kalali kubo una 21 days angalali ufunda emineke ukelwa khona igama lakho hey Thabo days month ne so ulala nehobo le ubhemi crystal bona abemi crystal nawazi ukuthi kwenzakalani ngoba manje bakhe ngifila kanjani nganweni maka kanje oh sifila bad so wena my sister wena ngingaza bathi uyafake money yeah ngingayifake phela kubani ngikude spinner so khambile ake ngiyazi lento angazi okay so khambile ish ngathana mina bengicabanga ukuthi umfana ikhuthumela so uma sifika lana umfana vele ngikafuna ukumfaka masifika hayi okay ngamshayisa around ma 3 PM ebusuku midnight okay ngavuma manje siyavuma umfana uthi ngizifakele hey ngiyazifakela sengiyaxakeka ama isifakele phela wena umfana mele azifakele hayi umfana akafuna hayi fine athi ngisifakele asayenzani athazini ngifela khona makathi fela khona kanjani uyangibuza ukuthi umbaba la uyangibuza bo hayi fine awuthole 1 2 3 ngiyaqakeka usenza kanjani 1 2 3 like 2 1 minutes 2 3 scout ne 2 minutes ngcono ngokuthi 3 seconds yo 2 minutes nginya 3 seconds 1 2 3 maqedwe uyajamba ngazi kenzakalani hayi yeah baby hayi baby hayi le spinner mele uzama ukuphuza imbiza mele uphuza imbiza into yakhe serious yebo uyashaya so awubani abafana khuluma bodla awubuza abaphi labafana laba baphuza amaphilisi khona vele abanye abafana abake basiphuzela amapilisi yo amanye so ared lamapilisi okuthini livuke sho ukuthi vele bona elaba livuki
so baphuzela ukuthi livuke isikhathi eside sho ukuthi bona ngokwabo ama 2 minutes nodlulisi amagama abo konke bathi yini la pilisi lo enyacafa uyazi amaharaj Yes. amaharaj phuza amapilisi sesiyazi So ngizwe ngathi bathi ngena babona ba baby care or like naso like mina ngazi ukuthi abo bantu abafana ne mara khona abanye abafana so mina ngingahlala nabo labafana babhema icat bahlanga maharaji hey babhema nemali na eh so shayisonsana ba okay Bahakathi mina ngiyaxolisa mara nenza ngekho right ayeke nizothini nizokusinyoba niphuza Yalazi le pilisi ikoti maceda nizitshela ukuthi ngabo mbebheni ikopra le pilisi boy ikopra boy mara musa ayikho inkulu yakabane engekho kuwe hayi yakano yakawanda awuzanina ngithini okay yakawanda incane kabi wanda ngangizama ukunyoba lapha ngisambhekeni azi babhekeni so now for fake money akaze nginyoba ngithi bengibamba nje ngezwe mana hayi le lingana nakamntana kithi so ayi yeah wanda ubuye entabeni yeah and unepipi encane mina ngitshele ngalaba babhema ama-drugs khona abanye bafana mina ngisayi mina ngiyangikhona ukubakhuluma Nami. because like Babhema basoshayiwa babhema ama-drugs icat bayithenga laphayana konje bayibiza letha 11 oh la kudonsa yeah bambiza amadonsa emalini ya yes bathi bona bayibhema mabadakiyo bayehlisa iplug ngapha banamanga bayibhema everyday nobabona bancancesekile abowithu nalabo ne bayenzala boyitha Bayenzala boyitha. Oh, yeah, basafuna ukuza boyitha. bayenzala Boyitha wenzani yeah uyisho muphi cha lo ugcokisa upheke one Everyday le lo islowlena okay yeah kabelo uyisho kabelo yes akusikama lathi kabelo lo asebhekana igama lakhe lamampela William yes uthi le gama lika witsho liphuma phi William kabela kusigama uyithi lakhe uplamavakwe Diploma 15 thank oh yeah okay wenzani uyisho uwitho labo mpopo ne yes hayi umpapa akayenzi next okay uyisho uwitho azinjani usitshela ngathi ubig ukhona upinyoba and stuffs and the and the next nix akakhulu mfana omncane mfana omncane osafunda crash akakwazi nokunyoba ngapha islowlane uhamba tshela abantu ukuthi upressure sumfakele idrop cabanga sis mina cabanga so nikamnika akaze mina manje manje wakanjani uthi akakhulu ukunyoba yeah uyatsho lo mngane uthole lo mngane wami nomngane wami ungitshela ukuthi usho nomngane wethu uziyana uzendo wase 17 16 of May yeah is uyisho so nini doesn't uyitsho wena clean oh so uyisho uclaim ngikubo uclaiming igugu yakho uthi umphathise angafuna ma utshele abokhanyisa ukhanyisa ngokukhanyisa ukhanyisa lo hlale 17 umngani kazinhle oh wasetshan brand yeah umngani wenu nalo ya yeah yo wathi yo like akusungana thi ngizothi umngani mthuzi maqala like ekamera mina ngicaba ukhanyisa ngizokuvezela isithombe sakhe la ekamera marutha umazi eyiwena umazigazi I like ngimathi ngokumbona bona so yeah manje ayithingiyeke zaphodla mina benilwelani izolo izolo besilwela ukuthi lamantombazane abheke abantu bethu abo bana abantu bethu abo uvipoza
ubani? Uvipoza no Sorry, ba. muntu ka-Vipos, ungamdambi mara hey. Serge, don't just know Vipos. Yo. Ngiyazisa nomuntu anniversary. So, Ngiyadlala lapho nikhatha. Angeke sikhathi. Hayi. Angeke sikhathi. Umuntu amuzothini makayibona. Asinanda bana. Hayi mina ngindaba nayo. Mashanthelo uzwini. Ande kudala ngizama ukukutshela. Yeah, besilwela abokhumuto nabo Vipos. Yes. Vipos esikhumana. Nokhumuto. Nokhumuto kodwa usibisa ngobani ku Facebook? Spotted K Styles. Yena loyo. Yes. La besibalwela ngokuthi labafana laba bebabhizi nabo girl. Abangcolile. Uvipoza no. Nokhumuto. Bebabhizi nalabantwana labaya. Yeah. okay. So After, okay, mina no pressure sisangena. Bebabhizi ni. Izolo. Bebayenza. Hayi mina ngazi mara ngibona Vipos akhumulile nogela akhumulile. Ngiyadlala. Come on. Ikhathe ka. Ayasikhathi. okay, so wena Ngiyadlala guys. ngizala Le ukuthi besilwelani besilwela ukuthi ungithele ngotshwala ebusweni uyanya. Ini what? Uthela bani yena? Ngangijwayele kabi. Yo, Ngizala ngimenze kahle yazi ngamluma. so wena Ngizala bengiva hayi ukuthi ngiyaluma nazi ngekuhamba like bengimhalele vele like bekufuna ukuyitha nje. Neskate ama dance sifike emadolo. Andosabula iskate sakho. Ngistabulile ngiyazazi vele. so wakhetha umshange happy vele. Bengibonile ukuthi hayi ngathi into engizongehlisa umoya. Like ngifuna Mina ngicela ukubuza ukuthi kanti ukamohela ubani ukamohela ne? ngiphi kamkhulu. Lo cameraman. Ukhumuto wayena bekangakuzify. Sho ukuthi bekajabulile uPrecious mama lokho alwa lapha ya. Amlwe. Bekachaze kakhulu, chazeke kakhulu. Yo, okay. Go baby. Go baby. So ngizonibuza nithi so wena ne ngizobathi like ukufuna abantu bama-bands la esikole. Abama-bands bona bake bangifuna because mina ngibachuna abafana abanganayimoto. Yeah. That's what's true. Ish nina ne. Nina ne nyanchuna vele yabo ngoba vele ngimntana zabo. Mara mina ngihamba namakhuthumela abanemoto. Oh, that's why isikipha sidizi. Yeah. So wena nawe ngizongazi isitori sakho nyana ukuthi wena gibela imoto. Hey imoto ngizithanda kabi. Bayazi noSalex. Hayi Alex bayazi. Yabona like BM. Ibenz. Mercedes. Yazazi. Ziyapaka la. Uthi like ipe sisigcokayo amakhala amaphezulu sithatha. Oh. Phela khona umntana echebe. Ngasi le mntana ngathi benihamba naye echebe. So ukangitshela ukuthi nina feli ngathi sama boyfriend or nisithule trading. So angazi ni verify yani ukuthi like Bethi mina ngimxoxele. Ubani lo mntana Ubani lo naye. It's Oh lebe sivaya naye. Okay. Mina ngitshela kuhambani ngishuka daddy. Elingithengelayo. oh lathenge. Yes. So lithenge. Maka like ithi ngixoxele like akekho mdala ngendlela. Mara Mina nani ngizifuna labo matoni. Like ufila kanjani ngotshwala ntomdala? Ufila kanjani? Ufila right. Feel right. Ngoba uyangiphi imali ayithi mina. Kahle kahle wena usifunela imali. Yeah. Sure. Thanda imali. So when let's set is we are. Mina ngithengela mama lesi. Thina mama ko. So mama ko kunike bo 1 something ngathi uthi. Hayi uye ongithengele uhambile eshop ayisithenga because ngithenga sincane. Wena kusiwa nje. So Wena uyisuka mali. so ngifuna ukubuza wena ubani umfana ongachamisa? Hayi ngiphendule. Vipo. Umfana kangichamisa. Ay. Usibusiso. Sibusiso Khumalo. Straight. No? Uyaphapha yo. So wena umfana ongachamisa ubani? Mina baningi. Baningi. Uma more than 7. Hayi 7.
Man, Three. it's my man. So It's in body count. awakhamba Body count tam. isaqala countela baba ngikhamisile. Abana khamisile. Ustumza Situmza wakuphi? wase 11. Yobani? No bestie. Wakuphi? Wase babiza ngani konje lesibata lezinyawo yes. Yobani mfile? Nophala. Nobhali, yo Maharaj. Yeah. Afile so when body count yakithini? Mina ngicela ungangiphapheli. Angibuzi ngesesilefe yakho la ngibuzi body count. Ungena. Okay. Ake ngingene ngihlezi. Asiyeke yama-body count. Yeah, siphume Kulabantu laba ohave na. Yeah. Flazo nginemela abayi-2 abamnandi nabayi-2 banekhomba. Abayithu abamnandi. Oqala. Guys. Hayi khanga. Ngicela. Hayi akusimdibaya. Okay. Oqala uvipoza. Webisithuba nje. Ngoba abanye baswagi. Yo. Kahle wena uyashisa. Lesihle umabi wase-19. Mabi wase-19. Abaswaka abayi-2. Abaswagi. The spinner ubes. Swaga phela. Ubani udlula amanzi efridge? Hayi lo yabana bana. Yo like Nobani futhi? hayi lo munye ngenimazi umfana wase-16. 16. Hayi like name it's fine. Noma Like sikama. abasibusisi. Ubani Akadumanga. was 16 of May. Ubani umreza ubani? Usibusiso. Usibusiso. Hayi it's fine. So when my sister abafana like abashisayo bethu nababanda bethu. Like ababanda mpule. Uthi lo makayifaka uyachamba. Ababandayo. Abethu. Abayi-2. Ithi ngibone ngoba yini? Ubani obandayo? Anshani Unekas emuva. lami. uJack. Check eyes. I check eyes, yes. Eyes. Yeah. Yo, that's all abanda. Okay. Sisibone. Lana omjovo wase-15 London. Leya khanda. Yeah. Uyabantu ka. Abashisa bethu. Uhumuzo noStumza. Umuntu wavayele kama ngathi la confuse. Umlimo, umuntu lo Yeah, ngizamlimo. loyo wazinto. Fake. Mina ngitshele ngostumza ke. Stumza. Yo Stumza like guys like abusive. Uyangishaya. Ngishayela yini? Ukuthi like ngiyafeba. Uyafeba. Oh, uyafeba. Angifebi. Like Wenza. ngitshele company. Besimprank. Besimprank ngithola izolo ne. Manje sekafuna ukungishaya ukuthi ngangithola Ustumza ubani lo mfana omhlophe kanti? hayi lo mhlobo. Oh, so la mfana lo vet boy le like wena naye nenza. Ngoba ngathi sizobe ngiphume emarumini yabo izinto ezinjalo so nenza. Hayi asenze next. Hayi make best yabo le. Milk stuff. So yamnika. Amnika. Okwaya trash. Una ingaba kuphela. I feel. Tshela mama, ngiliqiniso. Iqiniso. Iqiniso kanti ngifuna lipiqiniso. Maruvo ushilo yena izo. Yeah, oshi. So uzwile mara. Wena ungani wakho nibuke kulanda erumini. Ungilande kuphi? Bekathenga utshwala. Thank you. Lawathe utshwala. So wanga buya ngotshwala. Abukho kuvalile. Kuvalile. Bekuvaliwe. Okay, asiyekile. Yeah, see. So umngani wenu loya ne le nithi lo mngani wenu bathi uyatshontsha loya. Yeah, unedroba ayikusathona. Unedrop. Uyanuka. Yo, uyanuka into Ngihlangana nazo. Yatsho bafethu ungavalelisa feli sizoyiphala. Ngivalelisa ukuthi. Hayibo, univalelisa kanjani kimi manje esikolweni? Hayi mina ngithi ngivalelisa ngivele ngiphume ngihambe. Ngithathe imaragera. Na sometimes ngithatha. Okay, awuvalelise. Okay, guys. Yeah. Yeah. Maybe namafeli. Yeah. Please, guys, follow me on Facebook. There's no Chibi guys. On Insta, Chabuki44. Yeah. Zingama So wena seyivala vele yakho. Yeah,
Siza Rama washayikayo and Mina ngithi mangabe uzohetheka ubheke lento masayibhili. Ngoba baningi abantu abazohetheka. And then nashaya abantwana babantu anikhona ukunyoka. Sinika amabhana. Ayibhala le. yeah, sure if you choose say but I just please towards it don't forget to like and subscribe if you choose. Danko.